Siyanibingelela emakhaya kuphi nakuphi la nikhona. Kama ubingela umthetho wezimkhwanazi sivela kwenhlangano ethuleleni organization. Okuyinhlangano-ke nje esemphakathini elekelela umphakathi kulezo ey'khala abasuke benayo njengoba igama lithi nje ethuleleni. Nawe-ke olapha ekhaya lithi musokuthola uma ngabe unenkinga phumela obala nasi isihlalo uhlale phansi ubeke inkinga yakho sibone mhlawumbe singakwazi nokusiza noma ungasesizwanga mhlawumbe thina but abasuke belele udaba lwakho bangakwazi mhlawumbe ukulekelela nanabo. So ukuthula ikhona ukwenza ukuthi ungalitholi usizo but uma ukhuluma uzokwazi ukuthi ulithole usizo. Sinomama-ke la umama Makhumalo Mvelase. Mama semnambithi bathi mama utrendayo nje ensukwini. Asiqale ukuhlangana nomama mama sike sihlangana naye onyaka odlule ezokwenza udaba lakhe ezokhala. Le video beniyibona ne-circulator i-video sasiyenze last year ngithi beku October if I'm not mistaken October or November sasiyenzele ngale beach ezobika ngodaba lakhe lokuthi-ke unemkhandlo omkweleta imali yakho ongafuna ukumkhokhela. Barespondileke abarespondayo ngayo i-video ezintweni zabo abazishoyo ukuphendula kuma allegation abezomama. But engifisa nje ukuqala sekucacisa eqala umama lapha kwaba khona amagama wamentionayo abantu. Ngizama mhlawumbe ukuklerisha lokho ukuthi umama kayena uthuleleni ithini uthuleleni okuyinhlangano le esiza abantu engichazayo. So umama wayeze kathuleleni ngokuthi ulalela uthuleleni ukuthi uyabasiza abantu ezobika. So kwase kumentioneka amagama kamhlonishwa uMeya angisazi nobani wesibili. But ke i-respond izwala ukuthi mhlawumbe nothi ukweledwa yibona of which kwa imanela kahle emavoice note yakho mama ayisho ukuthi ukweledwa yibona yayiveza ukuthi umkhandlo obani ohola umkhandlo. Mama ngiyaphosisa amasho njalo qiniso abahola umkhandlo labe ngangikhuluma ngabo abantu abahola umkhandlo owase Alfred Du. No ukuthi ukweledwa yibona Cha angikweledwa yibona ngikweledwa umkhandlo. Siyabonga angikubingele officially ma saphinde sahlangana noma kanjani. Last week ngolesine sifollow wena time na time ngena ama calls akho besi-busy ne-interview not besikuzile besi-busy ne-interview kaPhakamani Sibiya nabaka Africa Newsroom. Akade kufika bana bezo-interview sasibona ngena ama calls akho cinga sithi yalivala lokhu uyafona sesiyalibamba ucingo ukhale inyembezi basokwenze njani? Ngahamba ngisuka ekhaya nje kusekuseni ngiye ekhaya kithi eplazini. Ngafika sathi ukusebenza lapha kunamasimi lapha ekhaya kithi sebenza emasimini bese ntambama mase ngithi ngiyabuya mangifika ekhaya egate-ini ngithi ngithinta lento yokuvula ingavuli ngithi ngiyabheka hawu kunencwadi lapha la into engijwayeleke le kunencwadi lapha igate alisavuleki ngenze njani ngithatha ifoni yami ngizama ukufonela uMM beke kangisiza nabe ngivalele hambe ngiyokhuluma naye bangivulele. Ngithatha ifoni ngamfonela ifoni wangayibamba ngaphinde ngafonela omunye futhi uShipwip naye futhi ifoni wangayibamba ngaqala-ke manje ngadideka enhloko ukuthi yini-ke okufanele ngiyenze. Ingakho ngathatha isinqumo sokuthi ngifonele uthuleleni ngoba uthuleleni idaba lami wayelazi ukuthi lapha emkhandlwini khona ukungaboni ngasolinye mina nabaholi bomkhandlo. Okay. Kumuntu ongazi ma ukuthi sikhuluma ngane mhlambe ngicela sibuyele nje kancane mhlambe lihliphe 2 minutes mhlambe uexplain because last year ubuzosibekela ukuthi kunomsebenzi wawenza emkhandlweni but awusakhokheleki imali yakho. Ngicela mhlambe uthi ucash up lapho mhlambe abantu abalalele ukuthi ukhala ngani kahle kahle yini owawuze ngayo kathuleleni. Ngangize ngokucela ukuthi angilekelele uthuleleni umkhandlo lo lapha eMnambithi Alfred Duma bangikhokhela imali. Kwase kunesikhathi eside ngihamba le ndaba ngaqala kusanda ukubuya umkhandlo ngo-2017 umkhandlo wabuya ngo-2016 lo engangiwusebenzela wahlangana nomunye ngafaka i-invoice yami kwakweyokugcina seumkhandlo usuhlangene kwaqala iy'nkinga-ke ngalesikhathi umkhandlo sesendaka wabangikhokhela nje ngendlela esasivumelane ngayo ngoba ngikhokhela ama-payment amabili ngiqeda ukusebenza kwaba next year bathi abasenamali ngakubekezelela ukuthi abasenamali kwaba next year ngafaka i-invoice baphinde bangikhokhela futhi u400 and something. Wasuka kumkhandlo ngawo 2016 wayohlangana nomunye ngalinda ngithi ngizofaka i-invoice ngonyaka olandelayo ngayenza into efanayo ngawufaka ngonyaka olandelayo kwaqala iy'nkinga-ke mangifikile ngifake i-invoice ngiyifake-ke ngihambe ngihlale ngibona kungashiwo lutho bese ngiyabukela khona
Sacela ukubuza ukuthi i-invoice yami iyakhokheleka yini. Ikhokheleka nini ngoba ngixakiwe. Umama engafikela kuye mangaphosisi kwakuthiwa umntaka. Wangihlalisa endlini kanje. Wabiza intombazane ngale bangena kwelinye iroom lapha ngahlala lapha lapha bangihlalise khona ngaze ngazela ngalala. Ngithi ngivuka lapha abuye wemama sesiqedile ke nayi incwadi yakhe ayibamba incwadi angifundele ke le ebifundwa la echaza ukuthi baphumelele ukungikhokhela ngoba bahlala mina angangabi khona ukuzolalela le nto ababeyihlalele ngabuze lelodwa ukuthi ubani owangibiza wathi umama anganasikhathi nje nami wathi ke yiko lokho kwenzeka nayi incwadi wabhalelwa umkhandlu akulona iqiniso nalokuthi ngabhalelwa yabhalwa ngikhona ngihleli kanje ngathi ngicela ukunike wathi umama uMaspala manager usazoyisayinda ngahlala ngithi uzoyihambisa kuMaspala manager ayisayinde uMaspala manager kwathi wabuye wathi uMaspala manager akekho ngizokufonela maseke efikile hayi ngahamba ngadrive edrobheni ngihamba ngithi sengiyolanda lo mfana esikoleni ngadlula kuye futhi sacela ukubuza futhi incwadi yami kaMaspala manager athi nayi seyisayindiwe ngiyithathe le ncwadi asikhombisana la okay incwadi bathi ithini okay iyo le incwadi South Africa it was dated 14 August 2017 but the invoice yami ngangifake ngo okay ngoMarch ubuwenze umsebenzi mona kaMaspala ngangiyenze umsebenzi wokurenovate umgaqo wama-gravel yes inkinga engahlangabezana nazo lapha ngenza umgaqo wama-gravel ngoba nganginama-ward ahlukahlukene inkosi yakwenye iward lapho kwakunenhlabathi khona engangiyithatha mangisebenzisa umgaqo yangimisa inkosi ukusebenza yathi andikwazi ukuthatha inhlabathi yangala ngizosebenza ngala saba nenkinga sathi ukuma ngane umsamba ba 2 days lokho ngibuyela ke ngiyoncenga inkosi yathi inkosi uzoyikhokhela inhlabathi yasesizweni sami ukuyosebenza ngayo ngathi inkosi ngizokwenza lokho ngempela inkosi yangivulela ngasebenza ngaqeda umgwaqo ngayikhokhela futhi nayo inhlabathi yayo imali eyayishilo ngaleso sikhathi saqhubeka saqeda ngafaka i-invoice yokuqala bangikhokhela umkhandlu sesendaka sahamba ngafaka balance mase kuphela umsebenzi umfana wayekhona wathi mama asisenayo imali siyakucela usibekezelele sokukhokhela ngebudget elandelayo ngathi mina mfana kunabantu lapha engibasebenzisa kuneplanta yabantu engayirenta ngemali yebusiness elinye le plant ebengiyisebenzisa la ngirentile ngaphandle kwe-TLB eyami athi umfana mama akukho sokwenza imali ayikho mfana mina ngizokwazi kanjani uzongikhokhela athi mama ayikho inkinga mama ngizokubhalela incwadi angibhalela incwadi kumfana eshoyo angazi ke lesilungiseni ngicela ngifundele le ncwadi eyabhala umfana okay bese sekuzoya enkingeni la incwadi eyabhala umfana okay incwadi yesibili le angiyifundi ngoba ukhona uMr Nyuswa ozokwazi ukunika i-advice ukuthi wethu from here okay kwaqhubeka kwagcina phi ke ma bese ke athi umfana ngicela ungenzele i-invoice ka 90,000 ayikho into engizoyenza umuntu nayithi akenamali akukho la ngingathi akayithathe khona ngihambe ngenze i-invoice ka 90,000 ngibuyisela umfana afika khokhe le mali ebhalwe la 88,000 samkhaphula okay iveze ma ikhona la okay akhokho ama-payment awuthula akhokho 88,000 u400 and something ngase ngutholile before okay akhokho 88,000 estate of angikhokhela ibalance yes athi imali akasenayo yes angenza u90 kodwa yena akhokhe u88 ngilindeke akukho engizokwenza phela umuntu nayithi imali akanayo akukho ngempela engingakwazi ukwenza okay ngilindeke bese kufika u2016 kwaku 2015 la fika u2015
ngifake invoice enye futhi bangikhokhele le nayo imali evela la le mali simayinaza kule letter. Okay. Nansi la ibuka khona kwi-statement sami sasebhenki lena esekholiwe. Okay. Imali ababe sebengikhokhela yona ngo-2016. I-bank statement yakho lema. Yeah. Okay. Bese-ke ngilinde-ke futhi ngilinde unyaka olandelayo u-2017 ngiphinde futhi ngo-2017-ke umasipala suhlangene nomunye mase ngifake i-invoice le ile abayiphikise ndaka ngifake i-invoice le ilapho-ke lapho kwaqala khona inkinga umkhandlu usuhlangene nomunye soku-Alfred Duma. Yes. Ngafaka le invoice-ke ilapho kwaqala khona inkinga ngize ngibekwe lapha njengesilima ngibhalele incwadi ngikhona ezithi abezukungikhokhela. Yilapho engathatha khona isinqumo sokufuna abameli khona ummeli owayesiza ekhaya uSibusiso Sibiye waseMaritzburg hambe ngiyofaka isikhalazo sami kuyena ngazathi yena bhalele ubani lo muntu okhokha imali treasurer Ngomaspala abantu wathi uhlola loyo washo kanje abhalele ufinancer ngathi ameyisi ngoba wabuya kimi wade yakayisi lo yamuntu akafunanga nokungilalela ukuthi uthini uvele wangiyisa kodwa ke ngizobahambisa enkantolo. Okay. Ngihlale-ke athi khona engisakulungisa kancane ngizobahambisa enkantolo kodwa kuqhubeka iy'nsuku uSibusiso Sibiya athola ingozi yemoto ashone. Indaba zami zifeyile kanjalo-ke ngisizo omunye umuntu athi ukhona ummeli osiza nayo okuthiwa uFakude oseGoli. Ngelinye ilanga ngifelwe iloli ngimfonela angisize iloli ifele eGoli angisize lo mmeli bese ngithatha nalolu daba uBusiso sekeshonile ngimnike lona alenze ukuthi wayelenza kunje njani angazi ngoba yilokho engifuna imali lo ngimkhokhela kancane lenze ngelinye ilanga sengihambisa izingane eziyemavasithi ngihambisa inetswane mase ngithatha itelefone yami lo mmeli angimazi kodwa sazana ngamafoni ngithatha ifoni yami Mr. Fakude ngizoza ePitoli ngihambisa ingane zesikole ngicela ukufika ehhovisi lakho ngizokubona. Athi ummeli angeke ukwazi ukuzongibona. Mmeli ngiyacela ngiyachaza ngize lapho ngilethe ingane zesikole ngicela ukufika sizokhuluma sibonana ngibone nasehhovisi lakho. Athi ummeli hayi mama anginayo appointment nawe mina ngeke uzukwazi ukuzongibona. Hawu ummeli wami ngiyacela phela ngithi ummeli wenu wenza indaba zama day. Ngiyakutshela nje ngithi ngeke ukwazi ukungibona ngina appointment nawe. Okay, wagcina ungambonanga? Ngagcina ngingambonanga. Okay. So ngagcina ke ngingasazi ukuthi fanele ngiqhubeke naye ngathatha isinqumo sokungaqhubeki naye ngathola omunye ummeli omlungu eMaritzburg. Yes. Ngiyacabanga ukuthi walenza naye udaba lami wathi kodwa ufuna loyana alethe incwadi. Loya uFakude wagcina engavumanga ukuletha incwadi. Olokho emncenga ngicabanga ukuthi wayemncenga ngoba wathi egcina ethi mama akukho engizokusiza nami nama ngaziphethe izincwadi loya mmeli wakho loya akafuni ukuletha incwadi. Ngicine ngingasazi ngididekeke manje kakhulu. Bese kuthi ngo-2022 nje lo omunye umngane wami lapho isifundiswa lapho ngathi uthisha athi awulihambise naka-treasure leli daba lakho. Thatha idaba lami ngihlangane nabantu base-treasure eMaritzburg ngize ngifike kuwo ukhoma u-treasure babhalele lapho ngicabanga ukuthi umuntu okhona lona ophatha imali eMnambithi ngoba wazwa ngibiza ngafika kuye lo bhuti lo bathi wakankosi wathi abaphathi bami bathi asingalenzi leli daba lisenkantolo. Sengithi mina yimi phela wahambisa idaba enkantolo. Ngisacela ukuthi sikhulumeni wathi hayi ngeke sikwazi udaba olusenkantolo nesilikhulume. Ngaphambi kwalokho
ngangibhalele ngitshela abanye abantu futhi ngoba ikhanda lami laliduma lesikakhulukazi lesikhathi sekuzothathwa amaloli ngadlela amaloli amathathu mina i-TLB ngazama ukuyidayisa ngithi ngikhava lezi ezinye ngangasizakala ngadlelwa ke lamaloli kwase kukumbi selokube ngifaka ama-pressure abantu bamaloli ngitshela omunye wathi ake ngibhalele noma ngamele ngambhalele nangapho naye incwadi yakhe ubaba uMadlalo wayemeya ngaleso sikhathi wathatha itelefoni yakhe mase ngihambisele incwadi ephuma ubani lo umongameli hello wasiqeda ngeCovid ubani manje qeda ngeCovid ba hayi okay ngeCovid mana ke udaba njengoba usulifaka enkantolo vele uhulumeni usuke ebheke inkantolo ngeke vele besakwazi ukuthi balikhuluma udaba uma usulifaka enkantolo kahle kahle wena shuthi imali yakho ngamanye abantu uyansarelwa imali noma phela umsebenzi wawenza uqede mongabe mhlawumbe ngolimo indlela ukuthi siyakudlela ke imali yakho ngokuyithola ngoba khona abathi imali bakhokhela yona ay akulona iqiniso ukuthi bangikhokhele Alfred Duma inkinga zaqala khona babethi bangikhokhela bakhuluma iphutha laba abantu engikhuluma nabo njengamanje mina inkokhelo ngayigcina endaka okay ke umeya wakho la uphendulile ba umhlonishwa umeya uphendulile umeya ngara maphosible kodwa ngizocela nje mhlawumbe ngiqale amongameli incwadi ebaleka ngaka sidlale le kade ngizama ukulungisa kona ukukhuluma ukuthi umeya mhlawumbe kwabeke ngathi wena ukweleta umeya ngqo yabo but ngicabanga siklerishile le ukuthi ile voice note ithini into yamakhumalo la ngoba nakho uzwa sengifonelwa abantu nje kuthiwa unomama engimkweletayo angisazi manje ukuthi into yakhe ithini ngicabanga ukuthi ke iclarishile ukuthi not ukuthi umeya ukweleta wena but i-question yayibuza ukuthi uma uthi umkhandlu wasemnambithi asibuza ukuthi ubani oholo umkhandlu oholo ubani njengoba kusuke kushuthwa umkhandlu oholo umeya osibani igama lakhe layangena lapho not ukuthi ukweleta wena cha baphinda ke ba-issue statement lapha eMnambithi isikisho yena umeya abasikhiphile ngomhla ka-13 March but kune voice note futhi ekuphuma kuyena umeya ngicela nje ufaka ama-earphone uyilalele business kuza eAlfred Duma ngoba kuthiwa nina nenze corruption la angibingelele abalaleli bonke bevuma FM ngibingelele umphakathi waseAlfred Duma ngikhule emakhosini aseNdlonkulu igama lami ngiyukhansela uZama Sibisi omeya waseAlfred Duma umuntu uyafisa ukudlulisa ingcaciso kwabe indaba nasemphakathini wonke mayelana nevideo etholakala iphithiza kakhulu einkundleni zezokuxhumana ethunyelwa umuntu ozibiza ngothuleleni 29 lo muntu owesifazane la akakhala khona ngokuthi ukweletwa uMaspala waseAlfred Duma angikucacise kini mphakathi nonke ukuthi lo muntu siyamazi nami ngiyamazi nodaba lwakhe futhi ngiyalwazi sengike ngalihlalela phansi futhi angikucacise ukuthi lo muntu ozibiza ngothuleleni 29 uMrs Mvelase udadewabo womphathi omkhulu osewadlula emhlabeni wayo municipal manager lapha eNdaka umfowethu uMashobana nizoqonda ukuthi konke lokho akakhuluma ngakho kwenzeke emkhandluni waseNdaka la ubhuti wakhe akaye umunicipal manager khona siyalwazi futhi udaba lwenkampani yabo umaveza amahle trading enterprises esikuqaphelayo lapha ngomaveza amahle ukuthi address yakhe akaregisterwe ngayo i-address ka-municipal manager ongasekho ngiyathemba ukuthi umphakathi uzokwazi ukubonela nawo ukuthi isho ukuthini-ke leyo nto. Okay, ngicela kumbamba umeya la sikhulume lokhu nje uphendule kulokho asekhulumile efoni uthi umeya wena
usisi wesikhulu esithile sakamasipala ebenisebenzisa inkampani yakho ukuthi nidla imali zabantu lapha na emfowini ne-address ibiza umuzi wakhe leso sikhulu leso ungathini lokho khuluma ngaphendula mayelana nomuzi wakhe cha kulokho kusho umeya kwamanje ucela uphendule kulokho akulona iqiniso lelo mina lo meya waye umeya uthe manager umanager ngamazi ngalesikhathi sesibiziwe esezosibhala esezosayindela lokho kusayindiwe ngamazi lapho ukuthi owakakhumalo yes mina kahle angiyena owakhumalo futhi lento ayishoyo ukuthi mina nokhumalo sisebenzisa i-address yokuthi ukhumalo une-address yakhe ngicabanga ukuthi sihlale area eyodwa mina ngamazi sezosayinda sesibizela kuthiwa wenziwani naso awatha ngamazi lapho ukuthi owakakhumalo but uhlala endaweni yakhe uhlala ku-Good Hope Street eFan Riebeek mina ngihlala ku-Van der Stel njengalokhu ngibonela ebhale khona ukuthi Khumalo uhlala kaMvelase ku-Van der Stel ku-40 Van der Stel akulona iqiniso lelo Khumalo uhlala enumber 50 emzini wakhe ku-Good Hope Street ngiye ngafika nase ngithole lento kanti safuna ukubona lapha kaKhumalo ukuthi le address yakaKhumalo iyafana neyakaMvelase so okay uthi inkampani amaveza amahle eyakho Khumalo amaveza amahle yakoMvelase nayi yasho maveza amahle nginomntwana umaveza amahle nginekhampani umaveza amahle angazi ukuthi kuhlangana kanjani noKhumalo ayikho akulona iqiniso lelo ukuthi mina noKhumalo sasebenzisa inkampani eyodwa hayi akulona iqiniso bengifisa ukuthi umeya approve futhi akuqinisekise lokho akushoyo ake siqhubeka simlalela ihambeke imkhandlo yahlanganiswa umkhandlo wasendaka nowasemnambithi ngo-2016 usuwenziwa lo msebenzi ngiyafisa ukusho ukuthi kuyiqiniso ukuthi umsebenzi bawenza bawuqeda kodwa futhi kuyiqiniso ukuthi amaphepha esinawo awabuye endaka athi wakhokhelwa yonke imali futhi lokho kuconfirmwa nawo consultant owayesetshenzisiwe ngaleso sikhathi obizwa ngokuthi DLV engineers uyakuqinisekisa ukuthi bakhokhelwa nokho ke uMrs Mvelase walithatha lolu daba waluyisa enkantolo lubhajweke enkantolo ngenxa yokuthi ushintsha abameli okugcina kudaba lungaqhubeki njengamanje ke akukho thina esikwazi ukwenza kulolu daba ngaphandle kokuthi kube inkantolo enqumayo ukuthi uMrs Mvelase kwamanga kangakanani ukuthi umasipala wasendaka wamkhokhela okay cela uphinde ngembambe futhi umeya lama uthi umeya wona kuvela ukuthi wakhokhelwa yonke imali uze uyaqinisekisa ukuthi nangamaphepha avelayo sisendaka aconfirm ukuthi wakhokhelwa yonke imali yakho unzwile imzwile kodwa aphethwe yimi awavumelani nalento ayishoyo ikhona futhi enye into ephinde ingidideke naye ethi ngakhokhelwa udaba lami seke walihlalela angikhumbule lihlalela njengoba ethi uyangazi lo daba lami useke walihlalela ngazi noma ngimuzwa ngathi usho njalo eyasho njalo impela angikhumbule ihlalela udaba lami angikhumbule ngibiza yimi bengiya kuye njalo athi Sibari ngizokubiza next week sizolungisa udaba lakho njalo angikhumbule lihlalela nangabe walihlalela mina ngingekho nengosibara kanti futhi uthathe kwaKhumalo yeah khona futhi enye into engididayo naye ethi mina ngingowakaKhumalo angiyena wakwaKhumalo mina ngwakaMvelase uma engasho kanje umeya ngake ngibuza umbuzo omncane ukuthi lapha la umeya khona bekha besibongo sakhe uma kwabe isibongo sakhe kuthiwa bakubo uma kwabakuba bakhokhelwa nabo njengami ngoba mina kuyacaca ngokuphelela ukuthi angikhokhelwa ngoba ngiwakaKhumalo angiyena wakwaKhumalo mina ikhampani yakwaMvelase ayihlangani nje nakwaKhumalo yiko ngithi bengizofisa ukuthi lokho akushoyo ukuhlanganisa mina noKhumalo akuqinisekisise noma ephepheni ukuthi hayi impela nako nibandawonye niyazalana
asizakani isidalo njengongishilo ngaqala ukumbona mina sesibize lapha esezosibhalela into masekuthokozana umsebenzeni untoli Okay, awarded contract. ngaqala ukumbona lapho ke mina nokwazi ukuthi wakakhumalo. Okay, ngiyaqhubeka futhi simlalele manje. Okay. Aqede. Uma kuwukuthi inkampani kwakweyakhe futhi yenza umsebenzi ngendlela eqondile kungekhona ukuthi yayisetshenziswa lenkampani ukuqola imali zabakhokhi bentela kumasipala wasendaka kufanele ngawo uMesisimvelase uyazi ukuthi lenkampani yakhokhelwa. Angikusho futhi ukuthi ngaleso sikhathi salomsebenzi umasipala wasendaka wawuphethwe amaqembu ngokubambisana okuyiqembu le-NFP neqembu lika-ANC wawungaphethwe iqembu le-I-Ifp. Isihlangene imkhandlu kubuya lamaphepha nezikweletu zonke zasendaka kuza e-Alfred Duma. Umkhandlu wase-Alfred Duma wafika waphathwa iqembu lika-ANC. Mina ngimeya yesithathu emva kokuba kwenzeka lolu daba. Angikwazi-ke ukuthi uMesisimvelase angabophezela mina njengomuntu kanye nomkhandlu wase-Alfred Duma neqembu lenkatha njengabantu abamhlukumezayo umfelokazi. Lubudaba lwakhe lunesikhathi esingaphezulu kweminyaka e10 lukhona engalulungisi. Futhi angikusho ukuthi kusenza sishaya amakhala nendlela kashintsha ngayo abameli ngoba ngiyakhumbula nje ukuthi komunye wemsakazo yakhona la endaweni engeke ngiubalule ukuvezela ukuthi abameli abasebenzisayo akabazi. Nalokho kuyangidida ukuthi yini uMesisimvelase engabazi abameli bakhe kanti abakabani ubani omnikazi walolu daba. Besithi asifise nje ukudlulisa lokho emphakathini sikusho ukuthi thina njengomkhandlu wase-Alfred Duma oholwa iqembu lenkatha sibophezele ekuphatheni abantu bakithi ngendlela enenhlonipho nendlela enesithunzi kakhulukazi abantu besifazane sibophezele ekutheni sibagcine bengahlukumezekanga bezizwe nabo bephephile ngaphansi koholo lwe-I-Ifp emkhandluni wase-Alfred Duma. Ngithokoza kakhulu. Uthumela nelimali yabakhokhi bentela nomfowenu niqola abakhokhi bentela. Asikwazi-ke lokho kufuna nikuprove ukuthi ngempela niyigebengu zasemnambithi. Kahle ngizocela ukuphendula-ke uyena phela ofanele akuprove lokho. Umeya ofanele approve lento akhuluma ngayo la eradiweni kwi-FM yakhe. Mina ngizoprova ini ngoba mina ngizaphinda kaningi. Company yakwaMvelase nayithi maveza amahle kusuke kushiwo kwaMvelase lapho makushisa impepho. Okay, ukuthi maveza amahle. Ukuthi ukhokheliwe ungamampungu noma ukhokheliwe ngempela. Ngikhokhelele imali engaphelele. Lokho athi yena ukhokhela imali yonke kuvela ukuthi ukhokheliwe. Akulona iqiniso lelo. Amampungu. Hayi, akulona iqiniso abangikhokhelanga imali especially uAlfred Duma lo ophethwe umeya lo khuluma la njengamanje. Aze ngithole ngisho isenti kuyena. Okay, ngenxa yesikhathi sengiphuthuma kunama voice note la esizwa ekhuluma ngendaba zokusabisa ezinokufa phakathi. Ngicela ukulalela kancane nje. Ngisacela ungayilaleli kancane ake ngiqede lapha kumeya ngoba indaba kameya ingikhuphulele iBP mayithi idaba lami selihambe 10 years. Yes. But yimo bekufanele kulungise lo wonke lo 10 years bengihamba njengoba sengibalile ngangena abameli ngaze ngafika kwaTreasure hayi ukuthi ngoba bengihleli nathi bengalungisi bengizolungisa kuphi. Uthi kuyamthusa ukuthi ushintsha abameli. Ngikuphi la bengizolungisa khona. Bameli mayisengasamuzwa phela into ayisho ngizothini. Yeah. Akukho kufanele ngikwenze kufanele ngiphume kuye. But nathi ngishintsha abameli athi udaba bengalungisi ngane ubani obukufanele angilungisele udaba befanele ngiyilungisele mina emoyeni noma njengoba bengihamba uMrs Sam Mrs Ngiba noma ubani uMaspala manager uba Madlala ethola incwadi eyayibuya kumongameli wafona ngikhona wathi nanga umama la nencwadi ephuma kumongameli kuthiwa silungise udaba la mama wathi uMM ANC wathi uMM asikwazi ukukhuluma udaba lalo mama udaba walihambisa enkantolo. Umbuzo wami uthi nasi ubhalele incwadi enjengalena makuthiwe uweke mfana wami wawuzokwenza njani? Sutsheliwe nje wabhalelwa phansi ukuthi awukhokhelwe wawuzokwenza njani? Hayi isayinde endlini sazoyihamba lomkhandlu. Wawuzokwenza njani wena? Nomvikelo umphakathi ngicabanga sofuneka uminvolve lama. But okunye ke naye ethi umeya sekuhambe 10 years
zonke lezi ndawo bengahambi kusasa nakusasa bengimlinda umuntu esengimnika udaba ngibothe wenze njani ingakho udaba liqhubekile futhi bengeke ngilungise mina ngedwa abantu bokufanele bangisize abe bedlala ngami bengangisiza Okay, ngenxa yesikhathi masibheke lo shading bengizothi kunama voice note osatshiswa ngawo la ukuthi sekukhona nokufa phakathi ngicela siphuthime manje before sikhathi namhlanje singabe siqhubeke ngani ubani lo ma ngoba nginayo inamba yakhe ngisendela wena ngoba nginayo inamba yakhe wena nginayo ngoba ngayithola emaphoyiseni ayeke wawanika inamba yami ngisendela wena ukuthi kodwa maye ungamkhuza usisi wakho njengoba nihlale nivunana uthi sisi nikhuluma amanga nenza izinto ezikukhohlakala niyophaphama kwesikhulu nina uma ningakhuzani nosisi wakho ningatshelani iqiniso nizobulawa abantu nizolinyazwa abantu bese nikhomba abanye abantu ngoba namanje sisi wakho lokakwenzayo ubukwa yizwe lonke la ko TikTok ugcwele o TikTok ukhuluma lento ayikhulumayo mangabe bemlandelela sebemlandelela uzothola ukumkhomba esikhotheni kodwa ngoba nikhuzani hlale nitshelana amanga niyophaphama kwesikhulu khulu kuyeza kini kuyanyelela yibanje oClever bezwe ngicabanga ukuthi oClever yini nobabili ngoba nikhuzani anitshelani iqiniso ngisendela wena ngoba nginayo inamba yakhe ngisacela ukuphendula lo okay ngicela sibe siqhubeke ngale ma kahle ngiphendulela lo ngamphendula ungumntakasisi yes le voice note beyifake kubhuti wami omalume wakhe kukhona ukungazwani lo mntwana umuntu ongekho right usho kanje kubhuti wami ngoba mina nobhuti wami siyazwana umalume kuye ubaba nokuxabana lapha lo mntwana wazwambeka isandla umalume wakhe manje ke thina sikuvumi ke lokho angeke manje mayisefaka amagama okufa iyo lento engiphatha kambi kakhulu ukuthi uyithatha apha indaba ukuthi mina ngizobulawa abantu obani labantu kufanele bangibulala uyazi yena khona abantu kufanele bangibulala after wena uveze lesikhalo sakho ngokuthi uyahlukumezeka laphana impilo yakho uzizwe njani ngathi umuntu okhulekile sefe cha ngikhulekile ngisaba kabi uyasaba kabi into engisaba kakhulu futhi kunokunye nangesikhathi esilande kanjalo idaba lami selila zofika futhi ekhaya ngingasakwazi ukungena yebo bangangivalela noma yinini yebo angazi ukuthi ngingasizwa ngani lapho ngoba phela nginayo umunye indawo engihlala kuyo ngaphandle kwalapha ngiyofika futhi sengingasakwazi ukungena futhi tshela iSouth Africa ukuthi uyasaba impilo yakhe ayiphephile ukuze makhona kwenzakala mhlawumbe siyokwazi ukuthi umvela sewayishilo ukuthi akaphephile hayi angiphephile ngempela nangu umntana kasisi ekhuluma impela ayifake naye lapha kubhuti wami owumfowethu owumalume wakhe athi sizobulawa abantu kuyangidida ukuthi ukwazi kangakanani ukuthi mina ngizobulawa abantu futhi ubani lo muntu amkhulumelayo ngoba mina ngikhulume ngomkhandlu kuyabonakala ukuthi ukhona umuntu amkhulumelayo lapha emkhandlweni engeke ngazi ukuthi ubani kodwa ukhona umuntu amkhulumelayo emkhandlweni athi mina ngizobulawa ngifuna imali yami mina bangibulala abantu bangibulalela imali yami njengalokho eshilo vela ke koyifuna mase bengibulalile iqiniso nje mncane kabi umntana amsomandla angeke ayijahe le mali phela kwakhe lo anginayo omunye njengoba esho ukuthi ngizobulawa abantu uyazi ukuthi khona abantu okufanele bangibulale yiko ngitshela iSouth Africa ukuthi mangishonile yilo mntakasisi owaziyo ukuthi ngizobulawa abantu ulicacise ngokuphelele akasho ukuthi uzoshona mamkhulu ngunini omkhulu mina uma wakhe siyalamana uthi nizobulawa abantu siyabonga ithuba lakho nokuyikhanda nje ukusuka uzoyiphendulela nawe kulokho bese kuvelile engicabanga ngayo ku Mr Nyusa naye sizokwazi ukuthola ozosilekelela ukuthi advise la ukuthi ithini into zomthetho ngoba la imali abakhokhi bentela le ebangwa lama ukuthi kuyena seyinkantolo ngiyazi umkhandlo okhiphe imali yakhe ephaketheni kubona abantu basuke bekhipha imali yabakhokhi bentela ukuthi kuyo defend lokho okudefendwayo so ke uzosinika ku Mr Nyusa iadvice kuyaphambili sithemba ukuthi mangathi ungasizakala ngicabanga ukuthi ngiyosizakala sengihlala estradini umoya wami uyangiholela ekuthenini bayabuya bazongivalela futhi ikhona incwadi engiyithola izolo eshoyo hayi uyotshela izwe mangabe ukuthi yebo njengoba uposte nangolesine futhi usuvalwe ngaphandle ushawe isichotho lapha sasinetha
kokusizile ngoba naku bagijima bazokuvulela ngithi. Ngazi bangivulela nini ngabona mina sekukhanya ngikhona ngithi ngamthola umuntu. Sekuphelile. No hayi qhubeka ma. Ngamthola umuntu wangangisho ukuthi angimthola umuntu ozozongikhumulela lapho ngiphushisa ngesandla. Ngabona mina sekukhanya ngikhona. Sengithathe yonke ukudla kwami okukhona okwakungakonakala ngahambisa le kwabanye angiphila nabo ukuthi bengibekele ngoba ugesi ongekho la ngathi ngibona ngikhona endlini kwaqeqe kwakhanya. Okay. Ngicela ukubuza lokho nje kube personal yabo nothi ukuthi mhlawumbe sonke singabantu sina support ibhola nami neteam engisupportayo iPirates officially. Kunamaqembu epolitiki akhona abantu be entitled to join any political parties. Engabe khona mangakubuza mhlawumbe uthanda ukudisclose lokho ngabe khona iqembu mhlawumbe oluvotelayo? Phela umkhandlu njengoba njengoba ngithi ngiyawuvotela mina ngiyi-ABC. Njengoba ngiyi-ABC umkhandlu wa joina ne-ABC ukuze bakwazi ukuphatha lo mkhandlu. U-ANC wawumshela naye lo umfana lo owawinisa umkhandlu wayehlala kwami kushintshana abantu lapha bepolitiki bezoshela lo mfana ukuthi akavote nabo ukuze bawine umkhandlu lo wasemnambithi lo sungihlukumeza njengamanje. Okay bengifisa ukucacisela lokho mhlawumbe ukuthi akuneve oba mhlawumbe wona kuthiwa ulwa neqembu elithile. Cha ulwa nomkhandlu njengoba ngithi nje inkathi engiyivotelayo ngathi wangizwa kule voice note yasegeyithini inkathi engiyivotelayo yawina umkhandlu ngeqembu lami engangiyiyo yonke into kulelo qembu ukuze umkhandlu wineke emnambithi. So obvious uvotelwa yimi kwankathi votelwa yimi ngoba umfana lo zonke izinto zepolitiki zazenzelwa kwami wawina kwathiwa leso sihlala awinisa ngaso umkhandlu lo ngikweledayo njengamanje ilokho kuphela manje ngididekile ngoba umfana noma esengenile azange ngisizakale. But njengoba ngihlale kwakho benza yonke into kwami kodwa mina khaswa lapha nabachathana benza yonke into. Kufike namaqembu amanye ezoshela umfana lapha sengisaba. Uphi umfana sifuna ukukhuluma naye sengisaba ngoba kwathi nasekuphelile ukuvota ngagcina sengimqosha ukuthi ngeke mfana angeke ngihlala ngedwa mina laba abantu alo befika njalo la angiphephile bayeka kodwa umfana wavota nabo bawina umkhandlu angisasizakali mina. Ukube kuthi umfana wayevote ne-ANC ngiyasola. Ngiyasola. Okay. Ngoba bamadlala wathola incwadi kaRamaphosa kwakhona akwenzayo ukukhomba ukuthi uyangilekelela. Okasibari kuyangidida naye uyangazi udaba lami sekwalihlalele yedwa namanje ngiyadideka ngoba mina ngazi ngihlale naye njenganje sidiscuss udaba lami angazi. Okay esadini labameli labo sobahambile ngoba phela sekuyacaca ukuthi ufuna kuye enkantolo wema. Phela uyaphika ukuthi ukhokheliwe bona bathi ukhokheliwe kuvela ukuthi ukhokheliwe uma sebelani lemuva and futhi lo mkhandlo khona njengamanje lo meya wayengekho ngaleso sikhathi but inkinga phela zihamba nomkhandlu nezikweletu zihamba nomkhandlu akunjalo? Yebo ngezwe kushiwo. Yes so akukho nomhlawumbe ukuphinde mhlawumbe niyohlala phansi nabo nibonisane ukuze nikwazi mhlawumbe uthi ukhiphe udaba wena enkantolo nikwazi ukuthi nixazule boardroom makuthi kungenzeka into njengale. Uma kungasho bona mina angilwi nabo phela nje ngifuna imali angazi ngake ngafisa nokudlela uyindlo kwesikhathi ngiqala ibhizinisi ngabambisa ngendlu ngifuna ukukhokhela izikweletu zebhizinisi nje mina ngibe umuntu oright lapha endaweni nasemabhankini mina ngikwazi ukwenza lutho ebhankini lutho indaba yalamatraki aphazamiseka ibhenki lawathatha. So mangakwazi nje ukuthola imali yami vela ngisayifuni mina sengiyakwazi ukuphila ngalo ngiphila ngakho ngifuna ukuyolungisa abantu ababengisizile yabona nakade ungisizile bese kugcina sekukumbi gcina sewudla impahla zakhe ade ungisize ngazi kubhlungu kakhulu ukhomba ukuba umuntu ongahlelekile kahle mina ngangumuntu ohlelekile uyosebenza lapha ngithi ngifuna ukuqhubekisa ibhizinisi lami kanti ngiyazimosha ngokungazi.
After siveze i-video yakho mama ngolesine nakho viral ngaphandle lapho ngasakwazi ungena ekhaya ukhala. Lezinto siyiphatha kwamafoni kona Facebook inkalo zokuxhumana ezingokuhlwana kwazo TikTok WhatsApp kuye kuzibe khona ke nanelima because phela isilima kwabo asibonakali mase singaphandle sibona abakwabo but mase ungaphandle ubona ukuthi ayisiphukuphuku lesobona into esuke siyicomment ngoba phela nazo ziyayiphatha amafoni ziyaphatha nama data emele ukuthenga ama data but angene makuthiwa kunodaba olukhulunywayo kunelima nje lapha ezaveza ukuthi hayi uthengiwe lo. So ngase ngiyibuza ukuthi mina ngifanele ngiwaphendula ngayibuza engathi ukuthi futhi umuntu osuke esho kanje mhlawumbe futhi wazi ngabe khona nimboni la ekuthengwa khona abantu namhlanje futhi into abayaziyo yena ukuthi bakhala ukuthi uma uveza udaba lakho bese hayi uthengiwe lento eyikhulumayo yabo into engekho ungathini ukhuluma njengalokho umuntu Paulo kunjalo. Ngafakazelana nawe ukuthi umuntu nedatha usho noma yini umuntu nakuthiwa uyathengisa uthengwa kanjani ake ngicacisele kahle oqala nakuthiwa uthengiwe mduduzo uthi uthengelweni nami lokho phela ngayibuza khona ukuthi kushuthi ukuveza udaba lakho thi uthengiwe khandi story yes hayi ngebhathi usuke phazama umuntu okhuluma kanjalo ngicabanga ukuthi bonke abantu abala endlini bawufakazi wami nanga amaphepha uyakhuluma nje phela ukungazi ukhuluma noma yini osekufike kuwo mina ukuphikisana nalokho angikwazi ukuphikisa ngomlomo nanga amaphepha. Ngizama nje uqonza ngoba phela ziningi ilima nje vele sibona isilima esiphendwe noma yini yabo. Hayi vele abantu phela bashinte efana futhi ngiyabashinte efiswa uwe. So yes sibheke lokho phela ukuthi abantu abayinganxanye bengamanzi. Ngifuna ukusho kodwa nje kokugcina. Umeya lento ayishoyo nathi ngihambe 10 years. Kule minyaka yonke uMaspala manager umama ofanayo nalo wakhona naye uyalazi udaba lonke from 2017 kuze kube manje umama uyalazi udaba ngididwa umeya nathi waye ngalungisa ingane uMakhumalo umani ngangilekelela ningathi ithini ke lento ukuthi uMakhumalo waye ngalungisa ingane ake ningihlaziyele lapha. Okay. Ngicela ukubuza lo mbuzo nje wokugcina ngoba sikhuluma ngemali yakho kupentela la. Nangu Meya eveza ukuthi kuthiwa wakhokhelwa, uvela ukuthi wakhokhelwa. Ukhululekile nokuthi makungangena mhlambe ama-Hawks noma mhlambe ama-SIO azosikhuthaza ama-bank account yakho noma details yonke into yakho noma ngijabula kanjani? Jo. Yebo, ngoba phela imali yakupentela le. Imali yakho kupentela ngavela yonke into. Mina amfe ngempela. Khona imali abangayibhalile abafana ama-payment awu2 esithathu ivezwe yimi evela kwi-bank statement shuthi imali engathola mina zo3 khona iphepha la elicacisa hlala phansi khona iphepha lapho bhuti elicacisa ngokuphelele la ukuthi ngakhokhelwa kanjani imkhandlo wasendana buka la kusekholwe khona. Okay naku la cha yes naka amasekle okay la kusekholwe khona imali zo3 yes kodwa encwadini ebhalwe uMaspala manager ikhomba ama-payment awu2 ngibuye ngibe nokudideka kancane ukuthi esithathu ngoba minayi la kimi istatement lami siyasho ukuthi indaka local municipality imali yesithathu kodwa engaveli encwadini abangibhalela yona. Okay okuyifundile kumuntu ongaboni la it was 2016 mhla 21 2016 January kuvela ukuthi wena i-amount it was 462,588 rand 44 cent. Isettle yokuqala le nansi le kekelezi lokuqala le yebo iphinde idate yesibili nansi umhla ka30 ngoMarch 2015 mana awuqala ke la. Okay aqala ezantsi anyuka. Okay angiqala ezantsi enyuke na ithi mhla ka24 February 2015 wakhokhelwa imali of482,000 yebo kunjalo 217 rand 74 cent. Yebo kunjalo Payment yokuqala wayithola? Yebo ngayithola. Okay bese izothi payment yesibili mhla ka30 ngoMarch 2015
wakhokhelwa 88,587 rand 12 cent. Yebo kunjalo. Wayithola leyo mali Ngayithola evela emkhandlweni. evela kumkhandlu. Eyogcina izothi 21 January 2016 wakhokhelwa imali of 462,588 rand 44 cent. 68 akubonakali kahle lapho u68 leya 2016. Okay, 2016 yona vele yogcina Yeah, okay, wayithola le mali. ngayithola le mali. Zonke lezi mali wayithola. Ngazithola. But la encwadini evezwe umkhandlu kuvela ukuthi ama-payment amabili. Even yilo nami lokho kungenza ngibe confused Not la. Okay, nansi le. yeah. Eh, Eveza ama-payment amabili mina ngibe ngathola mangaki? amathathu. Yeah. Okay. No, kulungile ma. If you are willing to intervention ukuthi angangena ama-Hawks ne-SIU, siyabonga because sibona abantu ababhekela imali yokumakudlula imali bakhokhubentela leyo ngoba phela kufuneka ecacele imali ukuthi iyasho naphi. Ngajabula kakhulu. Anehlisa ngani ngamlenze ninobhuti wakho. Hayi cha. Cha. Kudlalwa ngobhuti wami asashonela. Hawu, uyamazi ubhuti wakho? Hawu kudlalwa ngaye ngempela. Uyena ngempela ubhuti wakho? Hayi cha. Ngamazi mase sihlangene. Nawe wakakhumalo nje nawe ngabe usubhuti wami ngani? Oh, hayi. Hayi siyabonga namhlanje ukhalanga. Hayi anginasikhathi sokukhala manje ngisikhathi sokuxoxa. Yeah. Hayi siyabonga. Siyabonga sicela sizokuza nguMr Nyoswa ezoba isikhuluma sesilandelayo ozokwazi ukucredit la. Siyabonga ma. Ngiyabonga nami ke bafana ba. Siyathokoza. Bafana bami kodwa konke nami sengaba uthuleleni. Ngathi umama obiza ngothuleleni. Mr Nyoswa siyakubingelela Hlonishwa. Ngiyabingelela nina nonke izethameli. Yebo sir. Mr Nyoswa sinodaba la ngicela usoluzwe lonke lika mama la uMakhumalo Velasi okhala ukuthi oyishwa umkhandlu wasemnambithi imali yakhe ngomsebenzi ayo wenzile ongafuna ukumkhokhela. Mhlambe esimeni somthetho mhlambe umama ungam-advise uthini esimeni esikanje abheke naso? Bongithuba. Not kumthetho per se. Yayizwa ukuthi ziyahamba ufika emthethweni ufika ku litigation besingeke isidingo. Ngoba mangilalela kahle ibhlungu futhi ifikiselana inyembezi indaba kaMama le. My narrator especially ubuka ukuthi sekuphele 10 years manje. Yabona ngoNovember kuzobe kusukunyaka ka10. Yes. Kune tug of war engenasidingo. Angiqale la. Kunobufakazi la ukuthi umama uMaspala irresponsibility kaMaspala uservice delivery emphakathini. Uservice delivery emphakathini akakwazi uMaspala akekho competent ukwenza umsebenzi. Ngamanye amazwi uMaspala uyaye abize abantu abangama service providers abakhombisa ba competent, in which case umama has demonstrated that. Ufika ukhombisa ba competent, she ticks all the boxes, CSD wakhe ukhona wawunikeza umsebenzi in a competitive process. I-competitive ngoba phela kuyakutenderish. Yes. So mayisebenikezwe, there is no question on that one. Umsebenzi uawodiwe in a fair process. Okay. Sesemthethweni. Khona enye ngiphazamisile nje kodwa ngingazi ngikhohlwe la. Le ukuthi uhlobene nomunye okhumalo usibongo ufanana. Kukhona iform ku-tender document ebhala ukuthi MBD4 wayisayina leyo etika amabhokisi ethi uhlobene nomuntu ukhona umuntu okaMaspala uhlobene naye wawathika wonke lamabhokisi wathi no kodwa mhlambe give details uthi wena not applicable wakwenza lokho. Yes. Yebo kusho ukuthi umama wawina kahle umsebenzi. It is outrageous kodwa ukuthola ukuthi sekunethako uMaspala akasafuna umkhokhela ngoba ngifuna ukuthi ngichaze ukuthi uMaspala uyini vis-a-vis umama i-service provider. Yes. U-service provider kahle hle uyi-colleague. U-service provider uyi-instrument esetshenziswa uMaspala to deliver umsebenzi ngoba akakwazi ukwenza lokho. Ngamanye amazwi uMaspala une moral obligation ukuthi amnakekele amenzele yonke into yakhe because yena wathini uyi-instrument efanele ukuthi ayisebenzise uMaspala ukuze ba realize into. Even ama politicians
before ngaba outraged ama-politicians awafuna angene amsize ukuthi hawu usinikeza phela i-political mileage ukuthi wenza umsebenzi wenze kuyiphambili. Okay, regarding le ndaba sekuthiwa into abantu nomuntu Nomeya sebekwebhana sebedonsisana sebekhomba izinto eziningi bekhomba ama-flaws kuyena umama, leyo nje is outrageous iyodwa, because akusiyona into yomuntu lento kuthiwa isivumelwano siphakathi kwamasipala noma veza amahle, kuthiwa amaveza amahle ne. Yes, enterprise. Umaveza amahle oyi-juristic person njengomasipala nayo umasipala uyi-juristic person, i-agreement iphakathi kwabo. Yes. Akufanele kube khona isidingo sokuthi kube khona ama-tensions nokulwa nokubanga amazwi into ezingekho ngoba lento yonke i-process ihamba ngokwamaphepha. Yes. Now when it comes to lapho umeya lothi wakhokhela imali yakhe yonke. Yes. I-process iyonke la iba ne-paper trail, i-evidence yamaphepha. Umama ekhipha ama-statements to that effect uthi mina imali yami there is deficiency, imali yami is outstanding. Now I'm shooting from the hip la. Endabeni la yemali ama-damages, ama-financial damages asafetshwa umama. Yes, for all this, yes. Sisonke lesikhathi ebhizinisini ndodana kuthiwa time is money. She is in business. She has suffered much bigger losses, financial losses, than imali oyibona la. Le mali oyibona la is only a fraction ngoba imali umsuka. Bese ingekho isidingo sibe khona le tug of war. She's provided services, she has to be paid forthwith. Kuphela finish and clear. The story ends there. Manje into abayenzayo ko litigation sekuba abameli beze bethi ushintsha abameli khona questionable yonke leyo nto is nonsense. Yes. Ngayibeka nje frankly umswane. Yes. Uthi ku questionable indaba ukuthi ushintsha abameli. Yes. Kufuneka akhokhele. There is evidence of corruption la kuyona yonke lento. Ubaba uZuma wayichaza le ndaba ukuthi ama service providers akufanele oyisha imali more than 30 days. Sizokhumbula sonke. Yes. Baba uZuma wayichaza lento ukuthi if ngoba uhulumeni is doing injustice ngoba ebhizinisini umama for her to deliver umsebenzi ukhokhelwa on milestones. Ngamanye amazwi ufaka imali enze umsebenzi aproduce ukuthi I have performed umsebenzi mase uqedile ukuwenza uyavethwa umsebenzi. Uvetting yiloko kuthiwa measuring basho njalo bathi uyameasurisha umsebenzi, umeasurisha abantu aba-competent, ama-consultants laba abaqashwe umasipala bezobona ukuthi umsebenzi ufanele uma wenziwe kahle umsebenzi bese kuba khona into ekuthiwa i-completion certificate. That's ikhona i-completion certificate okhomba ukuthi umsebenzi wenziwe properly ngendlela efanele to ama-specifications ngokwe-scope ebhaliwe kwi-bill of quantities egcwaliswe umama. Ngamanye amazwi ayikho nje into enesidingo la sokuthi bekhona i-tug of war kuthiwa ngesizulu ucasha ngesithupha. It's unethical, it's improper, akufanele kube njalo. Now angisiyona i-legal expert. Yes. Ngingeshona legal expert, ezinye izinto azisona into i-rocket science zisobala nje. Siyabonakala ukuthi la kukhona umacashelana ongenasidingo. Kodwa ikhona into ebuhlungu la ukuthi lo macashelana is costing i-taxpayer imali. Yeah. Because ultimately imali ufanele ayikhokhele umama uvelase including ama-costs incurred. Ama-costs laba abantu abenza lento Mr. Mkhonasi sengathi abazi kune element of arrogance ngakubona. Sengathi abazi ukuthi imali engesiyona yabo le abayidefendayo. Why are they defending imali engesiyona yabo? Why are they not paying umsebenzi for umsebenzi oswenziwe successfully and wakhombisa kubalekelwana? Alright, futhi is unthinkable ukuthi kuthiwa umasipala akanayo imali yokukhokha endethi umsebenzi wenziwe. Alright, ngiyizwa indaba ukuthi umama walinda, she coalesced, walinda ke loyo nyaka Mkhonasi effectively she was losing money because imali ebhizinisini
ifane irole imali you reinvest imali ukuze aqhubeke for her to grow. Ngamanye amazwi umama bambulala ngokuthi manje na they're impeding her prospects of growth, further growth. Ukuze abe my 7 GP mhlambe asithi 7 GP akhule 9 GP. Those are the elements ezilimaza ama service providers ngebehavior yama public entities. Ama public entities okumasipala namanye ama department kahulumeni. Lokhu kufanele aze ama South Africans ukuthi ibhlungu kanjani emotionally ke manje ngaphandle kokusafarisha kwebusiness ekuthiwa imaveza amahle. Amaveza amahle are suffering damage enkulu ngokwemali. Even the prospects of growth alinyazwa ubani, alinyazwa uhulumeni. Uhulumeni kufanele ngabe uyena uyi-custodian yokunaturisha and grow abosomabhizinisi. Ngendlela abenza ngayo laba nje, ngalendlela ebenza ngayo lapha kulawo masipala e-Alfred Duma, lo masipala nje bonke omasipala ababehave ngalendlela balimaza ama-service providers, especially in this regard. Ama-service providers alimala kakhulu ilaba abamnyama. Ukuthi kuphinde kube especially more painful makuthiwa umuntu wesimame. Uhulumeni ukhulumile kakhulu ekhuluma women empowerment equity or black empowerment equity, but this tongue in cheek ngoba kufanele ngabe lezo zinto lezo bayazenza benze sure ukuthi ziyenzeka. Kuthiwa siyajabula omama mabekhona ku-construction sector, angithi siyajabula omama bekhona ku-construction. Kufanele ngabe i-case enjengalena isuse abantu, lena must have called outrage. Kuthi ngabe kusuka abantu besuka ngabe kusuke even efikile kwa treasury ngoba uZuma wathi umongameli yes, wathi Zuma uma ungakhokhelwa kuphela 30 days your recourse is uhamba uye kwa treasury eMaritzburg, yabazi yakakhulu lapha ku-commercial road. Uma usufika sengithola ukuthi kwa treasury they are citing igama lithiwa bathi bona awukwazi ukukhokhela ukudaba lesenkantolo, so imatter is sub judice. Kusho njalo ngolimi lakalo. Sub judice ukuthi udaba lesenkantolo asakwazi ukungena. Kusho they are letting her to the lion's den. Sizakadliwe amanqe. Lokho futhi kufuna sizokubheka ukuthi sikubheka kanjani. Sinayo indlela esizoyibheka ngayo thina kwathuleleni ukuthi how we go beyond la osuhambe khona. Sizokwenza futhi lokho futhi I'm pleased ukuthi lolu daba lokho manje is receiving public attention. Laba bantu kuyichilo kuyihlazo, is a great shame ukuthi ba behave the way they are doing, nanokuthi baphikisane nomuntu o-service provider. Umuntu ufanele ngabe uye abamprotectayo kube yibo abamlekelelayo umasipala, because umasipala zangenza delivery service ngabo. Exactly, banikezwe even i-political mileage. Makuthiwa umasipala kuthiwa even emabhukwini wabo kuthiwa ama-audit, igama umasipala abane-pride ngalo kuthiwa clean audit. That's an accolade. La bangayithola kanjani i-clean audit? Kuneyimali ekuthiwa 2014 2017 i-audit amayifika yona ifika ithini mayithola ukuthi kuno-service provider ongakhokheliwe 2017, umsebenzi ewuqedile ngawo 2015, umsebenzi kunokuthi uqale ngo-2014 i-contract eyawodwa. She hit the ground running, owenza umsebenzi right away. Ngo-2015 kwasekune-completion certificate. That's worthy of an applause. Kufanele ngabe kwashawa ihlombe. Kodwa hawu mama Velas sazuphinde sifuthi kufanele ngabe ukhulunywa ngayo emawodini. Ngiyayibona indaba zama-sabotage. Anyway, kodwa ke that's my take ukuthi lena uthuleleni uzoyithatha a step further. Akukho umuntu ongaphezulu kwezinto zongaphandle kuNkulunkulu. Le ndaba lena ifikisana nobuhlungu. Yabona nje I'm emotional as I speak to you. Ngimlalele. Okay. There is a possibility ukuthi whenever the matter taken to court, if it is still kona umama mhlambe qhubeka nama court processes, if I'm assuming angisho ukuthi kuzoba njalo, just making an example, if umasipala can find ukuthi ngempela guilty la usungakwazi ukupenalthwa more than money le kamama,
yebo ngishilo la kokubentela wonke leyo imali yabakho exactly nabantu aba involved la kukhona lokho kuthiwa ni malfeasance igama lokungenza umsebenzi ngendlela management ngoba ukhosa uma bafanele baxoshwe nje and mess laba bantu baxoshwe nje bonke regarding ukuthi imali ezinjani njengoba ngiyengasho ile mali ekhona imali zabameli ngoba lezi imali zabameli it cost you le mali oyikhokha kubameli akusiyona imali catered for ku bill of quantities ukuthi kuzohamba kube khona those are all deviations izinto ezforcwe i-behavior laba bantu labantu ba conduct ngendlela engalungile edla emalini yabantu bentela umkhokhi wentela ngeke kulunge ukuthi umkhokhi wentela akhokhele into eyenziwa ukudedenga okwenziwa abantu benza ngamasibomu no imali zabameli ziyakhokhelwa la imali yonke uzoyithatha umama ayiquantify ukuthi ngosuku oluthize idiary yakhe ngihambe kanje ngihamba into kufanele ngabe ngihamba ngoba ngisebenza lolu daba ungabi shy noma ngabe ngafika ku 10 million kufanele phela leyo mali justified leyo mali you would not have incurred such monies had they paid you ngesikhathi ngoba umsebenzi wakho uthi khokhelwa ngesikhathi uthatha imali uyi-reinvest kubhlungu futhi especially makuthola ukuthi even her losing ama assets wakhe lama assets wakhe ukukhombisa ukuthi waluze as a consequence of lento le yes leyo mali ba culpable ufanele bayikhokhe ifanele ithathe ifakwe la. Okay, no, siyabonga Mr. Nyusa, siyabonga. Ngicabanga ukuthi umama will assist yayifela imbekele ezandleni zakho giving ama advice ukuthi yiphi indlela funeka ayithathe moving forward. Siyabonga se. Ningixolele mangiba emotional. No, I know it's fine. It goes straight to my heartland. No, it's fine. No, siyabonga Mr. Nyusa. Ngiyabonga emakhaya siyabonga ithuba. Nizwile kumama udaba lika mama ngane zakwethu umama ke naye sezoyibetha dakhe le story. Ngicela futhi ucacisa lokho thuleleni we not interfere into enze politics guys yabo. That's why ngicela ngikucacisa ukuthi umama okay kwaba khona mhlambe lo phuthu ukuthi kumentioneke ukuthi iqembu lani but it was not ukuthi ublame iqembu elithile lenhlangano yepolitiki wayisho nje ukuthi loholwa yiliphi iqembu njengoba kuhlala nje kubuza ukuthi lo masipala uholwa ubani normally into ejwayelekile not ukuthi kwase kuthiwa mhlambe atheka mhlambe leqembu lepolitiki elithile naye futhi libaxesa ukuthi umeya kwangasho ukuthi uyena umeya okweleta umama but ukuthi uholwa ubani wayesemention kanje lokho umeya because wonke umeya uyamention ukuthi hawu umeya osibani ohola umkhandlo ukuthi so ke asingeni kwipolitiki ngane zakwethu kufanele division yokubanga indaba zenkolo nayo asingeni kwena engasifaka ema-political end okubanga indaba zenkolo singcono ukuthi ngikhuluma lokho because le case yeyipo kade siyenza ike ngicasula nje because la ama-comments anikhombisa abafethilator ngithi yabo ama-comment abevela ngithi yabo most ke abantu abathi basindisiwe ngithi yabo as if manje thina mhlambe sivimbela ukuthi bangafuni ukuyothandaza kule family it is not us ukwe family lapha eceleni ifamily senze isitolo sabo thina saphela lapho uma nibafuna hambani niye kubona not ukuthi bese attack athathi manje sivimbela thina ukuthi niye kubona khona mhlambe sifuna bangene kubona lento ngiyangicasula but ke angeni umuntu uthanda ukuveza mhlambe engamase ngicasukile but whoever ama-comment abhedayo nami ngengicasuke njengomuntu nami nginayo inhliziyo so nje ngithi ngicacisa kulokho bafethu asingene into enze ipolitiki neyehlukanisa abantu thuleleni we are there ukuthi silalele inkinga zabantu sizame ukubalekela kuzona nokuthi umuntu wakhona afuna ukukhipha ngaphakathi okumphethe kabi akangathuli akeze nasi isiqhiki kade hlela umama njengamanje ezobe kudaba lakhe wozani kathuleleni siyabonga nisale kahle emakhaya siyabonga.